Sanibonani, ingane zami zabafana, madoda nami, insizwa zami. Ngiyanithanda umama niyezwa. Lalelani-ke. Icala labazali benu akuloneleni. Ningalithwali. Ukuba indoda sometimes awuqali ngoba usumdala. Usunomuzi nonkosikazi nabantwana. Bafana bami, ibhadileni ucabanga ukuthi niyoba amadoda uyindoda kumanje. Ngiyazi ukuthi ukukhuliswa abantu besifazana omama kuphela obaba bengekho empilweni zenu kwenza omngakanani umonakalo kini, ngoba nineside lokubuka ngendlela eyodwa yempilo kodwa ireality yenu ibithi akufanele ngoba ngindoda. Bafana bami, ngiyazi ukuthi nina nike nibe nesibindi nigwinye into ishisa, nibone ukuthi yazi anithandi ngoba ngathi anivumelekile ukukhuluma bese nivalela ngaphakathi, kanti leyo nto leyo iyalimaza. Ngiyazi ingane zami ukuthi izimo ezenzeke emakhaya nina ziyani-affecta. Ngiyazi ukuthi nokuthi sometimes nifuna kangakanani ukuphumelela empilweni nokusiza imindeni yenu, ukusiza abazali benu, kunicindezela kangakanani. Lalelani-ke badabama, yenzeki impilo manje quick ngendlela ofuna ngayo. Ezinye izinto uyayilinda, uyayikhula, uyazi unethemba lokuthi ngelinye ilanga ziyokwenzeka. Lindani badabama, akunganenzi niyibone nizehluleki lokho ukuthi aniphumeleli noma imindeni yenu ayiphumelelile. Ngiyazi ukuthi kuhlala ekhaya uthi mawuthi ubuka umama wakho indlela asafarisha ngayo ucabanga ukuthi yazi ngiyibona ngathi ngi-useless la ekhaya, ukuthi angikwazi ukumsiza umama. Cha, you are not useless. Isikhathi kunomuntu owakufanele amsize uma wakho wangamsiza, akulona-ke icala lakho lelo. Njengamanje ubhekene nempilo nawe eyikusasa lakho semncane. Amacala kufanele ngabe uyawathala akabe wona lawo wathwele. Lawo ufuna ukwathala awabazali bakho, kababa wakho okuyena wakushiya, okuyena washiya umakho kule ngxaka kuyona namhlanje nomuzwa kini. Lezo zinto lezo azingabe umthwalo kuwe uzuyibona useless ekhaya. Kube ngazi ukuthi kule minyaka onayo sekufanele ngabe usuwakha imention. Cha bo mntanami, iminyaka yakho isakuvumela ukuthi kwamanje kufanele ngabe usahluleka, usazama lapha nalapha kungalungi iminyaka yakho. Ngiyazi into ephambi kwamehlo akho ithi kuwe kufanele ngabe usuwenza izinto zenzeke, kodwa kunjalo mntanami, usemncane. Kuvumele lokho ukuthi ezinye izinto zisahluma kuyisakhula, akakabi sona isikhathi sokudla izithelo zakho mntanami. Kuvumele ukuba mncane, kuvumele ukuzama, kuvumele ukuthi impilo ayikahlangani. Ungalwi nakho, ungaphikisani nakho, ungaziboni ngathi uyisehluleki, ungayiboni ngathi abanye abafana bayakushiya. Ungani uyazi ukuthi abanye abafana mfana